Good morning to everyone. Emakhosini siyakhuleka to everyone. This is the power of healing with Utabi. Ungowekhethelo. Ungowekhethelo. Inkanyezi yamakhosi komntungwa. Umbulazo omnyama. This is me. I didn't want to go live because it's in network iyahlupha kakhulu. So ngibonile ukuthi this video is very important to me. It becomes personal ngendlela yokuthi I felt ukuthi this thing needs to be explained. The topic that you see needs to be explained kahle. So being live was going to, because you have to focus on ukuthi ungabi disconnected and all of that. But I felt ukuthi let me do this one. Izongishayisa ke bantwana basekhaya ngifuna ukungasho izongishayisa futhi izoyenza abantu besifazane bangigceke because it's focused more on women, on us understanding ourselves. Izongishayisa kakhulu ke ekutheni abantu abafuna ukulizwa iqiniso. So Gogo decided this morning, I was watching a sort of like a movie, and iyavela kimi njengento very important that we teach each other. I remember that I said ngangifuna ukwenza i-workshop, or the plan was to do i-workshop for 2023 abantu besifazane, where we talk about everything spiritual, which I called it Konje, what was it? I need to remember my workshop. Yeah. But it was I don't remember, sorry. I don't remember the word, but I know it was in the lines of spiritually lento. It was about being spiritual and also being modern at the same time. So yeah, but I still need to do that workshop. We need to do these things, guys. Why am I doing that workshop? It's only going to be a one-day workshop. I'm not going to be one Oyenzama workshop all the time. But I feel like nyabadinga abantu besifazane sizoxoxa. There's a lot that we need to speak about in terms of balancing health, parenthood, marriage, relationships, money, and being also a spiritual person. But yeah, that was meant to be a workshop layo. Hopefully it will happen next year. Sazozama ukubheka date and see how I can handle it, but I'm hoping ukuthi izoyenzeka next year. There are certain people that I need, which are or were my clients that I need in that workshop, and I think izobasiza kakhulu. But yeah, with that being said, the video for today, as you can see, the topic for today is abantu besifazane abangenwe amakhehla ayisthembu wona, or anesthembu wona. Now which is polyandry versus polygamy. Let's understand those two concepts in spirituality emuntwini wesifazane. I want us to understand that emuntwini wesifazane. So as I said, this video is based on women, because we misunderstand things. Bese umuntu ufuna ukwenza into mayisutha the space akuso at that moment, niyayenza into. So before ngiqale ngaleyo video, I just want to say this, guys. Sisesikhathini wefane sibuyele emasisweni. The times that we are in now, the time and the world that we're in now needs everybody to be grounded and rooted to what they are and who they are and understand who they are. We asiseke esikhathini wesingabazi ukuthi singobani thina. If usayingabaza wena with everything that has been taught in social media, usenkingeni, guys. If usayingabazi ukuthi ubani with everything that has been taught on social media, with everything explaining who we are, where we come from, explaining spirituality, explaining tradition and customs,
bese ulibuwe wena awuzazi ukuthi ubani, you still have that battle within yourself ukuthi ngubani mina, usenkingeni. Western life is great, but it has a percentage where it is great in. I apply ey'ntweni ey'ningi thina that we were taught. That is why we find ourselves losing morals, losing value, losing respect, losing integrity, losing everything else, because it has taught us to be educated but not knowing how to apply the education. So mangabe isilungu singenile sifikile, but akusiyo yonke into okwazi uku-apply isilungu, futhi akusiyo yonke into isilungu esizokusebenzela kuyona. Nje masingayicoca kanjalo ukuthi akusiyo yonke into isilungu esizokusebenzela kuyona, sizolungisana. Now I want us to know ukuthi sisesikhathini where understand who you are, ne? Understand ukuthi uyaphi. And it makes even the journey, if you are in a spiritual journey, it makes things easy. It also makes the life journey easy, knowing and understanding who you are. Kunabantu abaningi abalahlekile, abantwana basekhaya baningi abantu abalahlekile in such a way that ukuze noma umuntu ebhala noma ekhuluma ukuthi lo muntu ulahlekile, and manje asikho esikhathini sokudebate noku-argue about certain things. Now singene ku conversation or ku the topic, because it's going to take me long. Go easy for us as women or as females to say namakhehla. Hey, futhi we brag about it. Yabona mina ngithathe ngihamba namakhehla, amathonga amakhehla, idlozi lami amakhehla. Amakhehla, which means they're masculine, right? Amakhehla, which means babantu besilisa. But then it's not easy for umuntu wesifazane ukuthi athi ngiyasivumela isithembu because mina amakhehla vele ngihamba nawo. So ufuna ukuhamba nalamakhehla, but you don't want to understand lamakhehla uhamba nawo. Uhamba namakhehla because we want to fit in everywhere except where it doesn't benefit us. I'm against people who are selfish. I'm really against, because for me, being a spiritually gifted child, uba umntana ethonga, guys, noba umntana endlozi, means when you are a servant. So I want to explain the journey, and I want to go personal on this one. Personal in terms of my experience and my life. And I hope I get over offended with my personal experience, because it's my life, personal. It's my space. Now, kunalento yokuthi more spiritually gifted guys, or more umntana ethonga, let's talk about that, because I really want to talk about abantu abathi ba spiritually gifted today. Uyihila, right? You know for a fact ukuthi ispace sakho wena available 40%, 60% you're not you. Access space sakho, you're not in control of your life. So available 40%. So now you go and you want a relationship with umuntu. Lo muntu uzomshare already. Lo muntu is sharing you. But when are you saying angikwazi ukumshare nomunye umuntu? Vele usuyishare wena self. Uyishare wena self. And that awufuni ukushare lo muntu nomunye umuntu. Kanjani ngoba una 40%, wena nje i-availability yakho it's 40%. Meaning that kenzeka kube nezinyanga where you not available because wenza into zabantu abadala. Wenza into zabantu abadala, so kunesikhathi ungekho available at all. Kunesikhathi nje thina sike sidine kungazi udinwe yini, kunesikhathi ukungafune lutho, ukungafune kuthintwa, ukungafune ukukhulunyiswa. Ubani ofanele understand your world, and when are you not understanding theirs? Ubani ofanele compromise impilo yakhe, and when now you cannot compromise yours. We are selfish, guys, and mina ke iyangikhathaza lento ukuthi sibreke ngokuthi umuntu abreke telling us ukuthi uphiwe kangakanani, uhamba namathonga noma uhamba nama-guides angakanani, nama-chief spirits angakanani, and yet you cannot acknowledge what those chief spirits mean.
and that you don't understand what it means to have. Mina umuntu mayethi kimi ngihamba namakhehla, lo muntu ukhuluma ngabantu bakudala, ukhuluma umuntu makathi kimi yabona gogo nginamakhosi awumuntu wesifazane okoqala nje, orathi nginamabutho, orathi nginamakhehla, ukhuluma ngabantu bakudala, labantu abazi isintu, abantu besintu laba, abantu bebenza isintu, abantu abazi isintu. So you need to know is position yakho ulibubaphethe or ubambethe. So mawuzothi no, but I cannot share my man. Yabona nje kwaleso silungu siyancika ke makufika lapho ngoba you cannot share your man. Kodwa unamakhehla. Abantu abadala. Then I get confused. Do we know when to distinguish which now I'm being personal, now I'm spiritual? Because I think we miss that concept yokuthi sikwazi ukuyihlukanisa ukuthi yabona ke le space SS introduce kimi manje akuse about mina anymore. It's about lento engiyiyo futhi. We have a problem. So I want to say this. As saying share. You know, when you grow up, I realized this and I think as I said, I learn every day. Ma umuntu onabantu abadala, guys, there are signs that uba nawo uyintombazane usakhula in a relationship or emjulweni ke kuba nezinto nezimpawu ezikubonisa ukuthi uyini wena noma isimo sakho somoya sikanjani ne mawukhuliswa obizweni, when you are being groomed to this calling, there are certain things that are explained to you. There are certain things that you can feel. There are certain energies that you attract. So uthola ube ulo muntu othi mina yazi ukuthi umuntu ube ulo muntu athi ngiqale kanje, ithi ngibeke kanje. Kunabantu abathi abaphiwe nebathi mabangena ku relationship immediately aqeda ukumqoma lo muntu wesilisa bese enze njani lo muntu wesilisa ayithole sekathandwa abanye abantu besifazane, ayithole seke namanye ama relationships, beke singile umqoma wena, but immediately ungena wena into yiyo wena uhamba nesithembu wena lo muntu akazenzanga ukuthi ahambe athandwe, into wena ohamba nayo idonsa lezinto. We need to understand that abakini badonsa yonke lento. So into wena oyiyo your aura, your energy idonsa abanye abantu besifazane. Isithembu ke leso ngintshele abantwana basekhaya, isithembu emoyeni leso. Uthola ukuthi indoda yakho never really thought of taking another wife. Wangena wena ufuna omunye. Akusiyena zenzayo. And we need to understand this. Now mawulo muntu othi uzithole ukuthi yazi ukuthi mina angikaze ngangena. Yes guys, we're not single because abantu abadala basinikeza abantu. I'm not single, by the way, sorry. I'm not available. I'm not ukhona daddy. I want to say this, let me say it online to the whole nation or to the whole world. Ukhona daddy, please. So I'm not single. But umuntu asikho ukuthi sinikezwe this lonely life, because sometimes nathi uthola ukuthi bayamletha umuntu, and this I've heard these videos where, and I've had questions, uthola ukuthi bayamletha umuntu, but i-attitude yakho and your character even though abantu uzazi ukuthi umuntu wabantu abadala, your character makes things difficult. Yes guys, priorities and izinto esizibekele zona are holding us back. I wanted to make a video about that, and I'll make a video about that. Let me not get into that. Izinto thina esizenzayo nendlela esicabanga ngayo makes the life journey difficult for yourself. Kukhona abantu ubunzima abangaphiwanga kodwa bayalandela bona ubunzima. So uthola ukuthi wena esibengishilo udonsa yonke lento le. So now umuntu abantu abadala bafike bakunika umuntu knowing very well ukuthi wena, guys,
kushuthi wena into yiyo hamba nayo isithembu, right? Uyisithembu wena umuntu wesifazane uyisithembu. And it's not ukuthi as the modern world would define it, ukuthi you are polyandry and now you need to take more partners. It does not mean that. It means that umuntu wesilisa ozoba nawe, chances are uzoba nomunye umuntu. There's 90% chance ukuthi uzoba nomunye umuntu because of you. Kwenzeke ke ngesinye isikhathi esingeke ngasho, I made a video ngasho ngathi khona ukuthi futhi ukhethelwe, so the connection is spiritual. Kusazoba khona lo ofaneke agcwalise enyameni, but that's behind the point of this video. The point of this video is that wena ngokwakho uhamba nayo lento. So people now would say no, futhi ke faneke njengomuntu wesifazane ngithola amadoda amabili. Ngesintu masiyibeke esintwini lokho sekubizwa ngenye into engeke ngiyibize because this, you know, we need to respect language of abantu abadala, but siz respect nje kwathina. But ke umuntu wesifazane osenamadoda amaningi kunegama, it does not mean it's polyandry. Umuntu wesifazane onesithembu kuyena, it does not mean yena fanele ahamba ayothatha amadoda amaningi or athathwa amadoda amaningi. Awuthathwa kaningi, awukwazi umuntu wesifazane akakwazi ukusheriwa emzini eminingi. Umuntu wena into ezoyenzeka uzothi mawungena kule khaya kudingeka isithembu, lesithembu masithathwa, unkosikazi othathwayo in culture ungowakho. Now amadoda I understand ungowakho lo muntu, you know, like guys, let's understand into yesithembu. Ozothathwa uthathelwa wena, mawunamakhehla futhi ozothathwa uthathelwa wena, akuthathi wena, kuthathwa yena kodwa uthathelwa wena. And nibuze futhi mandinga ukuthi ngichaze manje, akwazi ukuthi kuwuwo onesithembu wena njengomuntu wesifazane, so wena ubuye uthi ngiyothatha mina. Now what happens umuntu wesifazane amayinesithembu, uthi ngichaze for abantu besilisa abangayazi. Umuntu wesifazane guys onamakhehla uyamsinda umuntu wesilisa ongahambi nabantu abadala, noma hamba nabantu abadala, thola ukuthi ngesinye isikhathi lo amandla akhe too much. Umuntu wesifazane kenzeka amsinde umuntu wesilisa, amsinde ngempela. That is why uzothola umuntu nitlasha ningazwani, futhi uzubona ukuthi yo lo ngangibamba ngisho nangezandla. Kukhona ukuthi uyamsi weak. I don't want to put it in that context, but awunamandla ukudlula lo muntu uhamba namakhehla, umasculine. So uyamsinda. Into ezoyenza ukuthi kube nebalance ukuthi wena ube nomunye umuntu. So it's going to be 3 people because now there's 3 energies. Iyayehlisa leyo nto leyo, but abantu besilisa inkinga yabo ukuthi abayichazi ngendlela umuntu efanele ayichaze ngayo. Makayibekele umuntu wakhe akayichazi ngaleyo ngendlela efanele ayichaze ngayo. Noma thina abantu besifazane ya sometimes ukubona ukuthi ngiyamsinda lo, and then we take advantage of that ukuthi vele ngiyazibona ukuthi nginamandla ukudlula yena, especially thina abantu abaphiwe. And then now ufuna ukuba ubhongoza ke manje sekuwe who's I don't share, mina la endlini ikhale sami isicathulo kanjani, because physically you are feminine. Yes, labantu bakhona, but physically umuntu wesifazane wena. Now okay, ube nawo lawo mandla ke ukuthi ubhongoza, bese labantu bayavuka, lo muntu nje angasahlaliseki endlini ngoba into yiyo. Bantwana basekhaya into yivuka ngisho anytime any day, into yiyo wena iyavuka komunye umuntu, into yiyo wena. Ikhehla lakho limhlupha umntana abantu azaphuma yofuna, azaphuma abe nezancinza, abe nama girlfriends, ingoba le khehla lakho lifuna leyo nto. Alitsheli wena ngoba abanye abantu bafihlelwe leyo mfihlo leyo yokuthi ngikanje futhi. Kodwa ke
mina senginitshela abantwana basekhaya ikhona. Now akuzange kuthiwe awukwazi wena ukubizwa ngey'boni ngey'mbili, awukwazi ukuphiwa, awukwazi ukube ngapho awukwazi ukuba uDlamini noSithole, angikwazi ukuba uThabi iDlamini Sithole, angikwazi ukwenzeka kanjalo ngoba ngithi ngiwumabaso. But umuntu wesilisa uyakwazi ukuthi angabathatha babe baningi, babe ney'boni ey'ngafani, bamele amakhaya angafani. Kushuthi bamele, asithi kunamabutho futhi, naye ngifuna ukuyichaza, asithi unamabutho, amabutho njengoba bengishilo amakhehla ahlukile. So kuyayenzeka ukuthi laba badinga owabo, laba badinga owabo, laba badinga owabo. Understand into yiyo, laba badinga owabo, laba badinga owabo, laba badinga owabo. So kuzodingeka vele ukuthi ayigcwalisele ekuwe futhi ngoba ize nawe lento, akanamabutho yena, wonamabutho, uwumuntu wesifazane. So now you saying angiyivumi into enje, angiyivumi into enje, you must understand ukuthi basically kwawena uzilimazwa kwawena because izokuxasha nento yiyo. Lento wena othi awuyivumi physical izoxasha nento yiyo spiritual. So understand into yiyo nokuthi inamandla kangakanani lento, iwumthelelo ongakanani komunye umuntu. You know, you cannot be a healer and be able to change people's lives bese uthi wena amandla akho when it comes to a relationship awa affect anything unamanga. Anyeke ukwazi ukuthi ungahila abantu, usebenze ngabantu, uhlolela abantu, shuthi amandla akho angaphezulu bese uthi ku-relationship lawo mandla wasebenzi futhi unamanga. Ngoba if ayakwazi ukusebenza ekushintsheni iy'mpilo zabantu, that means labantu ba-capable of anything. They are capable of ukuthi bangathatha omunye umuntu ongasiwena bamenze isinto, all because of your energy. So we need to understand into esinazo nalendlela esikuyo. Let us understand spirituality, let us understand tradition, let us understand how these two interlink. Sizoba ngcono empilweni, and we are going to understand ourselves and understand our journey. Sikwazi nokuthi yabona, ngiyayithanda into yokuthi mangilungisela umuntu o-acceptive, ukuthi o-acceptayo ukuthi yabona gogo, I'm giving my life to you, or I'm giving myself to you, ungifiksele my life so that I can see progress and go forward. Ngiyamthanda umuntu onjalo. Let me work, let me show you ukuthi into yiyo ekubambile, because itlasha ne-physical being yakho, which now iyenza isimo sibe worse than what it is. So mangikusiza ngisuke ngikusizela ukuthi ngikwazi ukuyilungisa yonke le mimoya ibe right. Now but ke before ngizolungisa imimoya fanele ngike ngilungise nawe lento ekuthiwa inhliziyo yakho nengqondo futhi fanele sike siyilungisele, ngoba when you accept spirituality, you must also understand what you are accepting. This is not for a journey of the faint-hearted where I said when you take this journey, you must know you are a servant, and a servant of doing good. Maso ushintsha futhi, because guys, umuntu wesifazane, as we saying, unamakhehla, right? Ngibuye ngathi mina amakhehla ayahluka. Amakhehla ayahluka njengoba sisho sithi kunamabutho, kunamakhosi, kunani bese sithi thina lawo makhehla abuye abe yilokhu. So abuye abe namanye ama-elements wobunyanga, wobuprofeti, wobunani. You need to understand la umuntu onaye ubreakwa down. And I've always spoke about spiritual coding. Ubreakwa down. Umuntu guys unezinto ufana nesihlahla. Umuntu eyedwa ufana nesihlahla, kunento eziningi. So understand into nayo nalaba abanayo bona abayiyo futhi. So okay, as bengisho ke guys, ezinye izinto sizenza thina difficult when we don't get our relationships. It's not ukuthi bakini nje bakubekela ukuthi wena uyophila uzuhambe emhlabeni uwedwa, but i-character yakho makes it difficult for you to enjoy the journey. I-character yakho hayi ke yabuye ya-eda ke nomhlaba esiphila kuwo manje we-social media, uthuzwa izinto lapha ku-social media. Because one thing that I don't like about women that we constantly do is that siyakwazi ukuthi yabona this thing wrong, this right, this wrong, this right,
on social media, but awuyiphili leyo nto wena. And if you were given a chance, abanye bangenza kangcono than what they say on social media. Khona abantu right now who would go on social media and advise ukuthi indoda uyincenye. This person has been single. This person has been single. Akalasti, but uzokutshela ngokuthi indoda uyincenye. Yiphi isithandwa sami, because you're not even given an opportunity ukuthi angithi wena uncenye. So choose what you listen to. Choose what you get yourself into. Choose what you feed. I think you should choose what you feed empilweni yakho. Impilo yakho mawungayidlisi insalela zabanye abantu ama experiences wabo. Live your own life. Philela wena, phile yakho ebhaliwe for wena. So now I'm not one. I don't really see anything wrong with this esthembu. And this is me. This is my journey. This is my space. Because mangikhumbula nje kahle, mase ngibheka nje kahle, most relationships that I got into had this esthembu vibe. So basically, maybe it was part of my self training, and I did speak about this. When the energy, where I think I attracted more, angazi, but the energy, it has always been there. So now I've come to the realization that kushuthi ke vele ngoba now ngivele ngoba ngihamba namakhehla, obviously. Vele bekuzoyenzeka. I was just being lento. I was just being lento. Shown ukuthi vele. You know, there were signs. Bekunempawu ukuthi vele wena. And also, esingishilo ngimangqala ngathi mina, you are available 40%, guys. 40%, unless ke wena le eyakubizo olthathile noma your spiritual gift angiyazi sebe, kodwa thina esaziyo awukho available most of the time. And most of the time kunesikhathi nje ungazazi kwawena ukuthi ubani. So now are you expecting ingane yabantu to stay there anese wena situation yakho? Lo muntu uzalwa kwemunye umuzi naye, so fanele manje hayi man, come on. Naye uneza kubo, unama responsibilities womuzi wakubo, wesibongo sakubo, ufuna thatha wakho bese okay, afika acknowledge ukuthi umuntu wami une gift. Acknowledge and embrace that and respect that. Umuntu lo ne gift ke bese angakwazi ukumnika indawo yakhe yokuthi okay, seka acceptile up to here wathola. Ufike wena so ufuna futhi ukuba selfish no practice ubu selfish khona lapha. No man, guys. I think asikeni ukudlala ngabantu. And it applies even in relationships. Asikeni ukudlala ngeingane zabantu. As much as nathi singafuni kwawena udlalwe ngawe. Asifuni ukuthi kudlalwe ngathi, but asikeni ukudlala ngabantu. Mawuzazi into yiyo, you are not going to be lento shaken by anything. You are not going to be shaken by anything. There's this aura that I'm getting. Angazi, I'm not alone anymore, but there's this energy that I'm getting. Anyway, yeah, I'm not alone anymore. But okay, let's understand ukuthi mawuzobreaka ngokuthi unamakhehla, mawuzoyibuka lento uyijabulela ukuthi unamakhehla, understand izinto eziza namakhehla, please. Polyandry, it's a concept that was now brought in, Western concept that does not apply to us esabantu mhlamba abamnyama, ngisho njalo, noma abantu abansundu. Thina kithi bukeka ngenye indlela.
futhi ayibi nesigqi, ibukeka ngenye indlela nje ukuthi usufuna vele ngoba thina omkhulu bethu ayayingaziwa ngaleyo ndlela. So i-confusion ekhona is that abantu besifazane bambathe amandla amakhehla, so they don't know how to work around lamandla amakhehla. That's what's happening now. They don't know how to understand lamandla amakhehla, abayi-understand le mimoya abanayo. So umuntu yazi I think ngingayixoxa usuku lonke indaba yesithembu ukuthi umuntu angasithatha isithembu, kanti inkinga akusiyi ilo muntu osithathayo isithembu. Inkinga yilo ofike wangena kuqala odonsa isithembu. Ngicela leyo niyazi. Njengoba obaba baba nayo lo mkhulu ovuka kubo oyikhehla athamba uthatha omunye unkosikazi, so does women. But umkhulu makafuna ikhehla, makafuna isithembu, akasho ukuthi wena hamba uthathe enye indoda, uthi indoda yakho izoba naye umuntu wesifazane umsizi, akubi indoda umsizi, akaze kwaba indoda umsizi, umsizi. So uma kuletha omunye umsizi ulethelwa wena njengomuntu ophethe lamandla, but elibe enomuntu wakho. Angazi ukuthi ngingayichaza ngendlela enjani ukuthi izizwakale, kodwa let us understand indaba ye-polygamy ukuthi isebenza kanjani in spirituality esintwini. Futhi in spirituality, in most cases, it is deeper than what you think. It is very deep. It's deeper than what you think. That is why kuzothi umuntu kudinge ukuthi ngiwumise umuzi, ngimthathele umuntu othizeni, uveze ukuthi or omunye umthole nje ukuthi ukubonisa njalo, ukubonisa le ntombazane, ngimthathele umuntu othizeni. Uyazi ukuthi emnandi ile engifike ngiyibone we before umuntu wesifazane mayezongena umuntu wakho mayezoqonywa, being a spiritually gifted person, umuntu wakho, and siyaboniswa nabantu ababaqomayo. That's nice, the nicest thing. Kufike kudinge i-approval ya abantu abadala bamletha kuwe kuqala ngephupho so that you approve it. So it's how you work around it that makes it interesting. Abantu bayafike uthi wena unabantu abadala ke nje unamakhehla nje umuntu wesifazane, bese bafike bakubona ukuthi yazi ukuthi umuntu wakho seqonyiwe. What they are saying is that evaluate the situation, bheka lo muntu ukuthi suitable. When the responsibility that you have is that, angisho ukuthi abantu ke guys mabahambe bathi ugokuthaba uthe mangiqonywe noma kanjani. Mina ngikhuluma ngento elethwa abantu abadala nento esuke iqhamuka from abantwini abadala. Bakubonise yena bese bathi kuye okufaneleze ukanje, okufanele ukuthi eze lethina, not only lo, nawe ukanje. Now uma ngabe lowo muntu efika ezo introduce kuwe njengomuntu oyi part of the journey, now ukhunga lamakhehla wena ohamba nawo uyawakhunga. So ixoxa ngelinye ilanga guys, but kufanele awakhunge lamakhehla akuwe, not akakhunga indoda yakho, ukhunga wena ngoba ulethelwe wena elibeze nendoda yakho. So kudingekile ukuthi lo muntu lo akhunge laba bakini ngoba uzongena endlini yakho, emzini wakho obugadwe uwe. Guys, inde lento said singathatha ilanga lonke. So ufike adinge ukuthi afika kukhunge kwa wena. Ngithi siyamkhunga umuntu masiqala i-relationship guys. Now kuyadingeka ke ngelinye ilanga ngizonibonisa umhlolo ukuthi indaba yokukhunga ideep kanjani. Ngizoyi-explain. I think I'm just waiting for uDaddy. Ngizoyi-explain ukuthi deep kanjani indaba yokukhunga and what it symbolizes. Because siyisho nje ukuthi fanele kumkhunge, but ngifuna ukuyichaza nibe nibona.
or mhlambe it's a pity because angikwazi ukuthi kwezinye izinto engizenzayo angiyivezi. I don't take videos, but kunama processes afike enziwe nezinto eseyizambuliwe or things that were revealed to me ukuthi ukukhunga goes up to this far. You understand? So more fortunate that you got guides who explains things to you, who open up and reveal things to you. Ukuthi no, it deep ngalendlela ukuthi ishintsha kuphi nakuphi nakuphi. Oh, it's very interesting. So probably next year, mase kulunge konke, I will try to show some of the things that will help you guys also. But ke hands ngisho lo olethwayo ufika kukhunge wena mangabe elethwe njengomuntu ekuthiwa uzoba isithembu fanele kakhunge ledlozi leli elangena la ekhaya or labadala abangena la ekhaya ekuyibo futhi abamvumelayo ngoba if bebengamfuni guys bebezomxosha. Yabona, if guys, let's tell the truth. If bebengamfuni bengeke ngisho kuye kuphi relationship, but the fact that they allowed it up until azangena beyisithembu, that they should tell you ukuthi wena impact onayo in all of this. You don't need to give permission physically, but because ithelwe nguwe lento uzozafike azaba umakoti angena hlala. Let us teach izinto ezikhona so that people will understand spirituality and understand African tradition and culture ngendlela efanele ibe yiyo. Ngiyabonga kakhulu. I do hope that this helps. I do hope that this teaches a lot. Sizokwazi ukuba ne peace of mind. But i peace of mind itholwa umuntu grounded and rooted to whom they are. Nomuntu ozazi ukuthi ufunani ngalento angene kuyo, uyapi ngalento angene kuyo, not ukwenzela abantu ukuthi bathini nokwenzela udumo lento. Because nalo dumo esingene intweni kulo lihambe lisixake, and then you go and criticize ku social media, you criticize things ukuthi no into zamadlozi into zaba namathonga into ezingekho ungeniswe ama reasons athile, and then your motive was not met. You didn't get what you wanted, so uzofika ugqeke. Understand into ngena kuyo, understand yini. Mina I can stand and vouch for my guides. I can stand and vouch for my God. I can stand and vouch for my ancestors, because I have seen things. I still see things. Ngiyabonga kakhulu.